Sunday school egameni Nkosi uJesu ngemleke umama Shabalala ukamntwana owazuzwa Nkosi uJesu ngelinye ilanga sasemncane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngibonga umama uSibanda owangifaka ekhayeni lezwi ngangine phethwe amadolo aze ngathi Inkosi andimina mase ngigugile ngiyoba isalukazi esinjani, ngiyobe ngigaqa ngamadolo ingenalo iqolo futhi ingenamazinyo namehlo futhi evalekile. Hayi Nkosi cha, engathi le kuguga kwami kokugugini. So mangifike enkonzweni ngiqhuka nginjalo wayeseke siyabonana nomama uSibanda ukuthi kunegroup engizofaka kuyo ukuthi-ke khona omunye owayekade edeze posta nje egrupini yebandla basho ukuthi bayamvala ukuthi aposte egrupini yebandla injumayelo. Then ngangena angizange ngihesitate, but I had to ask ukuthi manje uba kunsikade lona ungubani Nkosi. Ngisabuza nginjalo ephusheni ngambona enjengoba enje and wavele nje wamvusa wathi ngosasisi nami kwavele kwaneshock engisukumisayo iza kuye. Kulapho ngabona khona ukuthi enetshebe nje emhlophe ukuthi uNkulunkulu ngifanisela nomunye ubaba ongumfundisi osowasandulela ukuthi ivangeli lakhe ilelo vangeli. Ngeza-ke ekhaya lezwi amadolo wangikhulekela wathi akamkhulekela umuntu engazange avuma abaseRoma 10 engazange amvume uJesu verse 9. Then ngavuma ukuthi hayi ngizokwenza lokho ukuthi vele I have googled okamoya. Amen. Aphila amadolo ngaba right. Utheke ngelinye ilanga nje ngikhiphe umnikelo othile ubaba wangikhulekela. Awukho umkhuleko umnikele ngengawunikela angazange acknowledge, of which lokho ushalini ngaze ngiyibone leyo acknowledgement enjalo. Kwathi ekuseni ngisaya emsebenzini ngivuka ngafunda izwi ngakhuleka sengithi ngiyaphuma nje ngathi angiwulalele lo mkhuleko. Ngawulalela umkhuleko and kunezwi lapho ngathi baphinda futhi lifunde. Ngalifunda futhi izwi. Then ngaphuma-ke ngahamba ngayo emsebenzini kanti ngizohlangana nengozi eyayimasikizi ngohlobo olumangalisayo. Yathi mayingishaya imoto yaspina yabheka le. I couldn't move. Ngangazazi noma nami ngiyaphila noma nginjani. I couldn't even think. Kwavele nje kwarelaxa everything. Nami angaze ngazazi noma ngikhona noma angikho. Kodwa uNkulunkulu emuhle ngavuka ukuthi ama-muscles wami angiwezwa. Imoto imanaphanapha ngiyibona nokuthi inje ngiyamangala ukuthi kodwa ngoba benganamkamelo nje mina bengiyiphethe manje imkamelo ivelaphi lena enjena emhlophe angizazi ukuthi what is happening. Kanti-ke kuphume ama-shebex emoto. Then ngahamba ngayo esibhedlela ngafika kuso ngafike nje nga-type message ngawutypela ubaba. Khona lapho wafikisa umessage ongikhulekelayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. So ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi angibonise ikhaya lezwi ukuthi nganginomkhuleko enhlizweni yami ukuthi ngiyamfisa nje ukuthi kube khona umuntu osazovuselela that old religion okanye that old gospel enhlizweni yami
nami izizwe ngoba kuna uhambe endleleni izinto zihambe zisala njengoba laba kwa-Israyeli baphume eGibhithe benentshisekelo baze babadileya ngenxa yokuthi bengasamnakeli uNkulunkulu bekhononda ngokuthi babheke emuva. Kuba nalezo zinto-ke endleleni kuthiwa-ke ubude bendlela. Kodwa manje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nokuthi nje Nkosi ekugugeni kwami when I die ngiyafuna ukubona. So imikhosi yonke nje emenyezelwayo ngiyazijikijela noma ngabe mhlawumbe bekukhona lapho engizwa khona amahlabathile, kodwa nje ngiyazijikijela ngenxa yokuthi ngiyafuna ukumbona uNkulunkulu ngesikhathi nami ngihambe kwaSomsizi.